Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nonke nomusa ka-Allah nezibusiso zika-Allah zibe phezu kwenu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Udumo lonke lumfanele yena owondla imihlaba yonke. Untombi ziyamhalela ke lo. Untombi zimcela ukhisi. Iziyabule zensizwa inkunzi emanqindi. Uphunyaka bephethe. Inyako nelihlazana uma bona bulawe umfazi omabele made oncelisa ingane engaphesheya komfula. Isambane esimbi umgotsi ulale ezinye zumba engawulali. Uma qhamuka kunyonye izinsizwa kubaleke izintombi zingesabi yona kepha zesaba amasokazo. Uyazi kungani ngenza kanje? Ngifuna ukuthi abantu babone ukuthi angilona imbuka. NgingumZulu phaqa. Ngwasemambatheni ngesibongo, ngushandu kandaba, ngusontshikazi. Ngumthiya ngenkomo abafokazana bithiya ngamahlahla. Ngumavungama, ngumakhabaluthuli, ngumakhabanothuli. Ngushando waphekela inyoni zambonga zathi chiyo chiyo. Ngushando wakha ngomqangabhodo abafokazana bekha ngotshani. Ngiyigumbi lamagwala. So lento lezi engizikhuluma la angiguli la ikhanda. Ngifuna ukuthi ngikubonise namhlanje ukuthi ngiwumZulu phaqa. Angibunanazi isiZulu ngasincele kumalo. Ngizalwa insizwa yaseMambatheni bese engizala kuphi esitholeni saseMachunwini ngizalwa uMamchunu. Ngumzulu phaqa. Angibunanazi ukuba umZulu. Sengenzela ukuthi ke ungadideki. Uma ungizwa ngikhuluma ulimi lwesi-Arabhu ngisuke sengikhuluma ulimi lokhokho. Ngoba uma ngifunda umbhalo, umbhalo ungithatha ungibhekise phezulu e-Iraq, ungibhekise e-Iran, ungibhekise phezulu e-Armenia, ungibhekise phezulu eTurkey. Kulapho-ke umkhumbi kaNowa owathi umdali uma eseqeda ukubhubhisa umhlaba, umkhumbi kaNowa wafike wanombela khona kuleyo ntaba leyo ebizwa ngentaba ebizwa ngokuthi Ararat. So ngenzela ukuthi ungadideki. Uma songizwa ngikhuluma isi-Arab, ngisuke sengikhumbula omkhulu impela, sengikhuluma ulimi lomkhulu impela. Lo limi mina nawe silukhulumayo ulimi nje oluyimfakela nje. Nalo linomnyombo walo ukuthi sizoze sikhulume isiZulu, sikhulume isiXhosa, sikhulume isiSuthu, sikhulume isiPedi, sikhulume isiTswana, sikhulume isiSwati kwasukelaphi. Ngenzela ukuthi-ke bafowethu ningadideki. Ehhe. Yimina uphunyuka bemphethe. Khuluma mina impela uqobo. Yimina uphunyuka bemphethe. Uswahla lensizwa ende lapha ya umdondoshisa wensiza igcokama. Ehhe, ethi mayinyathela inyathela umhlabathi engathi yawesaba. Yimina ke loyo. Sengisho ukuthi ungadideki. Yonke lento engikutshela yona Ngiyithatha ngoba ngenza ucwaningo, angiveli nje ngikhuluma isinoma kanjani. Angibongeke ema-Afrika amahle. Angibongeke mhlaba wonke jikelele la kufinyelela khona le nkundla yokuxhumana ebizwa ngo-TikTok. Nginithanda nonke. Amen.